Bafazi, niyakhumbula ukuthi ngathi mina mawufuna uku-enjoy ipipi ivula ingquza. If ungakazi uyibona leyo video uhambe uyicinga. Ngathi ubuvula ingquza. Sewuyivulile-ke ingquza. What's next? Ngoba ngeke phela wena uvela ulale nje, ulaliswe kwe-chicken. Ayahamba amadoda njengoba kuze uDisemba ngazi uyobungibuka nini, kodwa mina uNovember manje. Kuze uDisemba indoda yakhe iyabuya eGoli, uzothola indoda e-8 indoda kaDisemba bese iyakushiya ngoJanuary ngoba uyi-full chicken wena. Ingquza mawususu uyivulile udinga ukwazi njengomuntu wesimama ukufenda. Ubani othi amadoda kuphela abekela ukufenda? Abanye bakuma relationship basemshadweni njalo wena ucomplainela ukuthi le ndoda ayikubhebhi kamnandi, le ndoda ayikufendi kamnandi, kwasha kwacima kwavutha amalangabi. At least indoda yakhe isanepipi eliqinayo. Amapipi la ngaphandle bafana bayawavithiza ngo-alcohol. Uyabona mawusanendoda enepipi eliqinile lithe ngqi olizwayo elingathi mangathi iqinile ngathi lishawa inzululwane ithi yalifaka livele libetezeleliwe. Ntombo, you should be grateful. Fenda leyo ndoda. Fenda lelo pipi. Abanye abalitholi lo thuba lokuthi baze bathona lokuthi bafendeke ngoba ithi lifaka libe litheleka phansi seliphelile indaba yalelo pipi. Woza-ke mfazi, kunama exercises are very very good and important mawukuthi umuntu obhejwayo. Ayikho into akuzovela uhlale uqala namadida amakhulu, amadideni uvele nje useless, amadida anganamsebenzi walutho. So mawumuntu wesifazane ngizokufundisa 2 exercises are good for your stomach, isisu sakho, are good for ukuthi ukwazi ukufenda. Okay? Woza-ke ntombo, usulele kubheke phezulu kule ndoda yakho. Angithi into oyenzayo wena uvela uthi usuyi-full chicken usuqedile. Kahle mfazi baby indoda. Nakho uthi very good, ukhece ustomach asambeke. 1 2 noma ungenza nje 30 every day, uphumule in between. Very very good exercise. Very very good. Nezinqa angithi la uyalentuza, izinqa zakho ngathi ziyaminca mangabe wenza. Ikusiza phi na? Ikusiza ekuthenini ukwazi ukuthi iqolo lakho libe flexible. Eke kuthiwe nathi indoda yakhe isifikile la, you are able ukuthi uthi. Yabo lento le. You are able because ujwayele ukuthi mawuwedwa uyabona nje uyishaye lento. Manje mawukuthi nje vele ufike wena ukube full chicken nje uvithike, niphoboza imbed free of charge. Yazi uphoboza imbed? Mfazi woza la nansi ngishaya nje nge2. Angifuni ukukutatazelisa, angifuni ukuthi hayi mawukuthi ufuna kuba ngaphezulu le mawungaphansi. Mawufuna kuba ngaphezulu, follow me. Very good exercise for your hips, for izinqa, for your stomach, for isisu sakho. Ntombo, angwazi ke lama headboard ena ngoba ayashibilika, uzozama ukubalance embedeni. Asambeke mfazi. Ikwenza ukuthi isisu sakho sibe right, mental health, body, nakhona ke kuthenini umuntu wakho umenze kahle. You understand? Nebalance. And ngithe kuwe awudingi ukuvuka embedeni, uzokwenza usembedeni. Okay? Very very good. Ingqondo, hips, isisu nomfendo. Wozali bese kuba yile mfazi. Kuba yile mfazi. Qala hlala kanje. Ntombo, bambelela. Nayo level i very good for isisu. Nami nginaso. Asambe. 1 2 3 uzozizwa izinqa. 4 isisu stomach in, and then let's go. Usembedeni awudingi yandawo ntombo, awudingi ukuyandawo. Ona indlebe uzongizwa ke uzoyibona ntombo into ozokwazi ukuyidulusa emva kwalokho, uzoyibona ntombo into ozokwazi ukuyenza mangabe usuna. Very good exercise mfazi, very good exercise. Uma uthanda ungavula la, uvule uthi uyabo, uvule nangala. Asambe mfazi. Kuyangawo ukuthi ufunani. Very very active exercises. Alright, akekho umuntu ozohlala la athi unomzimba ostiff umzimba wakhe
usuhlule ukwenza nje wena njalo ekuseni uyithanda indoda yakho. Ebese kuthi ngifuna ukusho auto emphasize lokho. Kulaba abathanda ukuthanda namadoda atoxic, namadoda abangasawafuni kodwa basahleli kuma relationship. Ngicela ungangidakela kwi comment section uzongitshela indaba yokuthi all this ukwenzela amadoda yonke lento kasha makavutha amalanga buwenja. Akumina ngithe amadoda wonke ojola nawe wena khetha ibhucu zamadoda ugileke bese usitshela ukuthi thina sisafuna ukuthi kuma relationship singabe namathamba aqinile. Sisafuna ubhebha amadoda ethu. So ukuthi wena usukhathele sebekhathazile sebekudle ususeva kwayona lengquza nesele ngabe uthenga itiye lami ingquza yakhe ihlangane together. Sekumele sishe thina singafundisani ucansi. Hayi kahle wenje. Khona abantu abahappy kuma relationship abo, khona abantu abasemshadweni. Uthola ukuthi konke ku right kodwa baneyinkinga ezinormal but embedeni uyabona ukuthi bayabhoosteka. So ama video ayababooster. Ngalokho ngizwa ngaweke. Ngalokho nje ngitshelo wu. While isa enjoy akusenje. Usazofenda mfazi usuyilikeile yini video. Wathi uma uqeda ukuyilike ngoba uyangimotivate phela mfazi. Wena ungamfollow wasuhit ufollow. Nibonile ukuthi uya almost 2 million. Lalela ke mfazi. Makuwukuthi ulo muntu wesifazane ongasanayo imizwa. Ake ngiqale ngamadoda nje. Wendodo sengimfundisile kumfazi wakho ukuthi makapetula ididi kanjani. Ngimfundisile ukuthi akavula ingquza. Ngimfundisile ukuthi akakufende wendodo. Bese fenda wena uzoshaya 2 minutes nepipa elipecezelayo. Qala la nto indoda yakithi. Umveva lo. Umveva ile product esibiza ngomkhulisa pipi uya enhance u1200. Udila nepipa elimpecempece. Yipipa elingami kahle. Uyahamba wena uya kumfazi wakho njengoba kuzobe kwa holiday. Uhamba nani? Wena uzobe ubhizi uphuza utshwala. Lelo pipi lizovithika uzongikhumbula. Makuwukuthi unepipi elipecezelayo. Uyazi ukuthi hayi alisashayi kahle. Lithi mangabe lingena phakathi livele liwe. Ndodo 1.2. Uyangizwa? Clean isinye sakho. Umveva uright kumadoda ane BP, amadoda anoshukela, amadoda amapipi abo. Uyabona ipipi lakho alisafuna ukuqina kahle. Selishawa na inzululwane, linesiyezi ipipi lakho, izinto, ama-ulcer. Le product ivithiza yonke into esesinyeni sendoda. I-product e-best for isinye sakho as indoda for ipipi lakho. 1.2 umveva uyawubilisa ke. Ukhithi spoon ufake phakathi. Mawuthanda ungafaka ama spoon awu10 ufake inkomishi ezamanzi ezu10. Kubile uyifake le fridge. Mawukuphuza ngicela ungiphuzele khona ekseni ungakahle. Ntambama uphinde futhi uphuze wenze sure ukuthi at least mhlawumbe udle ngo7 bese usuyiphuza ngabo9 ukudla sekwehlile esiswini. But inkomishi ebalekile yile yasekuseni ndodo ungakahle. Uthi ukuyifudumeza kancane kube ntukuntuku umveva lo. Sizwe yakithi woza la. Kulezi insizwe zithi hayi mina ipipi lami lisaqina but umfutho angisenawo. Bamba impesu, ukhi spoon, uyifake kwisobho, ugoqoza kwisobho lenhloko noma lasemzini wakho uphuze. Ispoon esodwa kanye ngesonto impesu ikunika umdlandla ukwazi ukufenda ube nomfutho embedeni. U130 rand le. Ihambisana neCongo Dust ke, iCongo Dust 170. Ku-together u300. iCongo Dust yani eyokuphuza ukuchama. Uthi bese uthi laphe kwepipi. Bese usipheke kwepipi embotsheni ufake noma iplastiki noma ufake ikhondomu bese uyalinda noma 30 minutes uhamba uyoligeza ipipi. Meke naqala nabhebhana kuumbhede. Le khombe u300. Mawufuna cleaning help eyoclean izinto, clean imithambo yepipi, clean neqolo lakho u170. So kundawonye ke lokho u470. U300 mawuzothenga ikhombo le yempesi nelento zakhe. Okay. Zintombi. Mawukuthi awusanayo imizwa indoda yakho awusayizwa kahle ntombi uthatha nansi i-activator i160 uthi nje ugcobe lapha embutsheni yengquza ugcobe pheke komsunu ikwenza ukuthi fuqu uqhanyele ufuna indoda. Noma kusungayithengela nali itiye lami lika 130 uphuza nje i-teabag elilodwa itiye nje uyabilisa amanzi faka i-teabag ungafaka ushukela bese uyaphuza ikuvusela imizwa yenza ingquza ibe tight ishisa. Nginanesipelete ke izithandwa zami. Isipelete uthi nje coco amadota awu3 amaconsi awu3 ngicela ungafakela isipelete indoda ongathandani nayo 100 rand isipelete. Umfana owazi ukuthi isize sabhalwa uwenzela umuntu oyedwa awenzela amadoda amaningi isipelete ngoba indoda izonamathela kuwena. Amadota awu3 ucobe lapha engquza bese ziyasha. Inamba yami ke 081 729 3262. Inamba yami ka WhatsApp u 081 729 3262. Ungangifoneli ngisendela imessage